Sikubingelele sikwemukele kuchungechunge lohlelo lethu olaziwa ngokuthi the IFP Legacy Podcast. Lokuyila sikuthatha sikubeke khona sixoxa noma kade bona baleli qembu le-IFP ukuze besitshele ngemvelaphi yaleli qembu, basitshele kuleli qembu selikhule laze lafika kuphi, nanokuthi ikusasa-ke laleli qembu balibona linjani. Igama lami ngingufanele Mhlongo, ngizizwa ngihloniphekile ukuthi ngizokwethulela lolu hlelo lokuyila sobesixoxisana khona nabaholi okanye noma kade bona beqembu i-IFP abayibamba ishisa phambilini, okuyibona abazi kahle umsuka waleli qembu leli le-IFP. Sizovakashela-ke abaholi abahlukahlukene namalungu e-IFP ahlukahlukene ukuze sixoxisane nabo besazise ngomlando waleli qembu nokuthi ikusasa-ke laleli qembu balibona linjani. Namhlanje-ke sila elokishini eMbali eMaritzburg, lokuyila sokhuluma khona nobaba uGatsheni. Baba Gatsheni, sikwamukele ohlelweni lwethu lanamhlanje. Akusichazele kafushane ukuthi uma sikhuluma ngobaba uGatsheni ngabe sikhuluma ngobani, waqala nini, nanokuthi uzibandakanye neqembu le-IFP. Igama lami nginguVelaphi Bergthorn Ndlovu, salwa eNqabeni kwaNyamalala eMgungundlovu. Ngajoyina iqembu leNkatha ngoMeyi 1975. Umuntu wangijoyinisa iNkatha uBishop, Right Reverend Bishop Alfred Hamilton Zulu, Alpheus Hamilton Zulu. Uyena ongikhulisile eqenjini. From there kwaze kwathi ngo-1983 ngayobangena ngaba yilungu le-Legislative Assembly yakwaZulu up to 1994. 1994 qhubeka ngaya eParliament eCape Town up to 2014. 2014 ngathatha i-retirement ngibuya azohlala ekhaya. Ngiyasiza-ke lapha nalaphaya kumalungu eqembu. Ngiyayihambela futhi nemihlangano yamasiko la endaweni ukuze ngofaka nami i-contribution yami. I-resolution eyathathwa iqembu leNkatha before umntwana adlule emhlabeni yokukhanda abantu abadala abasenkatheni asebehleli phansi, bebebizwa ama-patriot, abanye bababiza-ke ngey'ngwevu. Eyayikhona yenziwa-ke yakhona ngomunye wabo-ke labo bantu abayizingwevu abakhona kuleyo nhlangano. Ngizibona ngowesibili uma ngingaphosisi, anginaso isiqiniseko, kodwa ngizibona ngowesibili kwabadala ukulandela inkosi yaseMashayizeni, inkosi BPBL, inkosi yaseMashayizeni eNkandla. Uyena engimcabanga ukuthi ungaphambili kwami, bese kuba yimina nabanye-ke bangakhona abanye abangenzasi kwami, kodwa ngilabo engibabona kakhulu, iloyo engimbona kakhulu phambi kwami. Sengiphilile kancane enkatheni, sengiyakwazi okuhle nokubi kweNkatha. Gatsheni, isikhathi sakho esiningi okanye iminyaka yakho eminingi uyichithe usebenzela abantu. Yini yagqugquzela ukuthi uzinikele ekutheni usebenzele abantu, ikakhulukazi ubasebenzela uyilungu leqembu i-IFP? Ukuhlupheka kwabo abantu kokuqala ukuhlupheka kwabo abantu emsebenzini abayisebenzayo, ukuhlupheka abantu ey'ntweni eziyizidingo zabo, ukuhlupheka kwabantu ekumelelekeni kwezinhlaka zikahulumeni nakwezinye indawo. Bekusiza-ke lokho ngoba uma ufika ngokuthi uzolalela abantu bese ukuthi bathini, emva kwalokho bese becala ukuthi basize lapha nalaphaya. Iyona ndlela elula leyo yokusebenza nabantu. Ungafiki wena usuphethe yonke into ngathi uthi uMesiya uzobenzela yonke into. Kufuna ubalalela abantu, usebenze nabo. Ngikhule ngalolo mqondo-ke mina nomqondo simo ukuthi balalela abantu, usebenze nabo, ungasebenzi ngabo, usebenze nabo. Gatsheni, uveza la ukuthi usebenzile kakhulu nabantu. Mhlasimpe uma ungase nje ukhe phezulu ubheka nje imisebenzi yakho oyenzile, iliphi iqhaza elikhulu olibambileke emphakathini, ikakhulukazi ekuthuthukiseni? Uthuthukile umphakathi ngoba khona la yayingekho khona imigwaqo khona manje. Khona la yayingekho khona amahholo abantu babehlanganela phansi kwey'hlahla akhona manje. Khona ukuthuthuka kwabantu
esakuvula sesishaya emthethweni sakwaZulu esidala sokuthi senze isiqiniseko sokuthi abantu mabenemizi ababe nemizi ebeyeyabo bangakhoseli nje unomphela baze baphelelwa amandla kodwa kuhambe babe nemizi okuyeyabo. Ngakho kuningi ngoba ney'nkulisa kanye namaklinikhi la abantu bezanywa khona impilo. Kufunakala abantu basizwe basizakale kangangoba sasisaphotha kakhulu ilokhuzana isikhwama sokufundisa ama-student ukuthi abe odokotela abe yizo zonke izinto. Baningi nje nabakukhongolose nanamhlanje abafundiswa eKing Shaka Memorial Service isikhwama sokufundisa iy'student ukuthi zibe yinto ethile. Abanye babo nje kade baba-ministers namanje abanye babo bama-ministers abafundiswa namhlanje abavumayo ukuthi iyasiza inkathi yasifundisa kodwa namhlanje phela bahola kadadewethu abaholi la ekhaya kagogo bahola kadadewethu kwenye indawo kodwa ngoba bayaphila it's fine. Gatsheni ukhuluma la ukuthi iqembu le-IFP uqala ukuba yilungu lawo ngonyaka 1975 nokunyaka elasungulwa ngalo leli qembu njengoba ngonyaka odlule belithi libungaza iminyaka engu-50 labakhona. Bengeke-ke kube ukuthi yonke into beyihamba kahle bekufana nokuthi nje uhamba epaki. Mhlasimpe iziphi iy'nselelo ezibe khona kulolu hambo lwakho lweminyaka engu-50 uyilungu le-IFP? Ugunqo weqembu le-IFP uqaleke wabuhlungwana ngo-1985 kuqala kwe-UDF ngoba yathatha i-resolution yokuthi nje ifuna ukusibulala. That was the first resolution yathathwa i-UDF. Siphila nje ngoba siphiliswa sihamba ngenkosi ngokwabo ngasafa ngalelo langa noma ngalowo nyaka kodwa ngenhlanhla sakwazi ukuphila sakwazi ukusurvive sakwazi ukungena engxoxweni zokwakha uhulumeni sakwazi ukuteleka sitelekele indaba yobukhosi ukuthi abube right besilo sakwazi i-recognition ukuthi bekhona namhlanje sisala ukuthi uchapter 12 we-constitution akwakabi strong ngendlela yokuthi i-recognition yobukhosi namakhosi ayikakabi strong ngendlela esiyifuna ngayo. Kubili indodakazi yami okumqoka kumina empilweni yami. Alikakalungi lelizwe uma singakakhulumi ngomhlaba. Umhlaba sike sikhulume ngawo impela kuze kushi amanzi emfuleni sikhuluma ngomhlaba. Hayi ukuthi sithi awubuyele kwashe kwacima kodwa sikhulume ngomhlaba. Ubani onelungelo lokuba nomhlaba ubani ongenalo. Uqala lokho kwesibili asibonge ukuthi ilungile le ndaba yethu uma kukhuphuka isibalo sabantu abangaqasheki nabangawutholi umsebenzi ngoba labo bantu bayimpi bebodwa nje abangezizwe lingabuseki balambile abaqasheki kubafundile abanye babo bafundileke ngoba ngeke sifane kodwa mabengaqasheki abantu bayimpi leyo nto lokho bethu abelungu singakhuluma sithini but there is an elephant in the room ngelila kunje boom ungaze ukuthi kwezenjani abantu abangasebenzi bafuna imisebenzi ngoba ungenetolo bathathele benze yonke into ngobani ayikho isystem kahulumeni manje lo phethe manje owenza ifield ibe right yokuthi izimboni ezingene ezweni abantu bathola umsebenzi basebenze kahle ngoba uhulumeni akabaqashe bonke abantu kodwa yilaba osomabhizinisi ongcowankulu okufanele banikezwe ithuba banikezwe indawo la bezosebenza khona bakwazi ukuqasha abantu. Uma lokho kungakalungiswa-ke lokhu kokubili nje engikhuluma ngakho ngaba kuningi kodwa lokhu kokubili ngasiza kakhulu. Kulo nyaka lo ka-2026 unyaka la sibheke khena okhethweni lohulumeni bezindawo ohulumeni basekhaya. Umlayezo wakho nje ongawusho kubantu abasha nalabo abazobe beqala ngqa ukuvota kanjalo futhi nalabo abasabheka ukuthi babe ngabaholi bakusasa ungathi nje kubona? Bengathi mntana zimbili izinto. One, eyokuqala yazi ukuthi uvotelani. Hayi uvotela ubani, uvotelani.
ngamanye amazwi uma kukhona abantu abacela ivoti lakho befaka amaphepha abo ama-manifestos, wena bheka imanifesto evuna wena nezovuna umphakathi wangakini nezovuna ubulungiswa bendawo oqhamuka kuyona. Okokuqala lokho. Okwesibili kokugcina, zimbandakanye phela naleyo nto ofuna ukuyivotela. Awukwazi ukuvota uvotele umuntu othile noma iqembu elithile wena ume kude nayo. Iphile impilo ofuna ukuyakha ngevoti lakho. Iphile impilo ofuna ivoti lakho likusebenzele ngayo. Ikona sihlale sisho thina ama-politician amadala ukuthi uma uvota unika igunya kulowa muntu omvotelayo ukuthi akenze 1 2 3 ngoba unikwe wena igunya. Awukwazi ukunika umuntu igunya wena ungezuthola ama-benefit alelo gunya, ungezuthola imiklomelo alelo gunya. Thola imiklomelo alelo gunya ngoba usebenza naye lo muntu omvotele, uphila naye yonke impilo yakho nendlela yakho yokuphila kwasendaweni lapho la uphila khona iyona. Musuba mkhulu ngaphezulu kwakho, uyena omkhulu ngaphezulu kwakho, wena uvotelwayo. Ngamanye amazwi, uma umholi vuma ukuholwa abantu osebenza nabo. Sesiyaphetha-ke njengamanje egatsheni inkulumo yethu esibiza ngokuthi the IFP Legacy Podcast. Mhlawumbe mangathiwa nalithuba lokuthi ukhiphe iseluleko njengomholi-ke osemkantshubomvu uma kade ebona eqenjini le-IFP, umlayezo kanye iseluleko ongasinikeza abaholi besizukulwane esilandelayo, ungabeluleka uthi nje ngendlela yokuphatha abantu nokuziphatha? Indlela yokuphatha abantu ukulalela abantu. Indlela yokuphatha abantu ukusebenza nabantu. Indlela yokuphatha abantu ungafiki wena usunomqondo simo ukuthi bazozwa mina mangenjalo abenza intando yabo. Ngeke kwenzeke kanjalo. Sebenza nabo babuza ukuthi yini engasisiza la, singasizakala kanjani la. Zimbandakanye nawe kubona kulokuhlupheka kwabo noma kulokujabula kwabo ukuze nikwazi ukuphumelelisa leyo nto eniyifunayo. Ngamanye amazwi uma useqenjini lenkatho yenkululeko, yini efunwa inkatha ngalabantu abaningi abavotele inkatho? Uma bethi khona u1 2 3 abawufunayo, nawe-ke mholi hlala kulo 1 2 3 abawufuna yilabantu bawine baphumelele benze zonke izinto, then nawe kusuphumelele ngoba uhambe nabo abantu abashiya ngemuva. Abamathe abantu bekwi-1st floor wena ube kwi-13th floor ngoba nizozwana khona isikhala in between phakathi nendawo. Awubazi ukuthi badingani, awubazi noma sebesho ukuthi badingani bafunani, wena ukho, wena ubalaleli, awufuni futhi ukuhamba nabo. Ngithi ngamanye amazwi ngokufushane nje, phila nabantu, hola abantu, sebenza nabantu ukuze igama lidunga umholi. Ngoba uhola nabo abantu, uphila nabo abantu, imigomo yakho yonke nemigomo imele eyabo abantu. Gatsheni siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kuze kube ngokuzayo sisazoqhubeka-ke nalezi inkulumo ngqoqo zethu silandela okanye sivakashela omakade bona beqembu le-IFP ngaphansi kohlelo lwethu esithi the IFP Legacy Podcast, la sikhuluma khona sithola ulwazi ngokusunguleka kweqembu le-IFP, uhambo olulihambile ukuze izizukulwane esilandelayo sizokwazi ukuthi sisike ukhasi. Siyabonga kakhulu nathi, siyathokoza, sinifisela impumelelo.